umakopokopho Xamalembe ngolisansonto ngikwazi sikwafika ngeshumini ushimane zami yonke intombi nazo qede zale zoqoma NCV inga Elishasa Bing hayibo yibhinqa Elishasa Nick sebethi ngibhika ke yeah ngibhika yeah so uqala nini indaba omculo umculo ushuthi kade nje ngawuqala yeah kodwa mhlawumbe ukubona ukuthi nanku umculo engwenzayo kwaku 2014 ngenza grade 9 lapha eMpemba High School 2014 yeah wenza grade 9 yeah ngo 2014 wenza grade 9 angenza grade yazi ngo 2014 ngase ngixoshwe radio kwesithathu hayi iminyaka ilingana so umuqala ngo 2014 ubani bakade ubukela kuyena ukushuthi ke ngo 2014 shoot ngo 2014 umuntu engangimdlala kakhulu MCKilla okay yeah MCKilla nje ngangimlalela kodwa ngingekho ukuthi ngekho awe ukuthi mhlambe umculo engawenza lo yeah yini eyakwenza ukuthi ugcine sewugcila kakhulu kulomculo angithi uqhamuka enkandla ne yeah ila uzalwe khona enkandla ngizalelwe khona ngafunda khona futhi waphinde wakhulela khona yeah so yini wena kwenzela ukuthi ungajoin mhlasimbe umaskandi bese uzwena noma umculo ngifuna ukwenza ube lolu hlobo lolu ayingeke ngisho ukuthi yini ngoba mhlambe nabantu abaningi bebetshela nabanye nje mabayeza ukuthi ngiyacula bajethi ngicula wona ngoba kuthi umaskandi ne bajethi ngicula wona okay kodwa into eyenzeka shothi khona umfana wayibhala eklasini ebhala ingoma wathi yena uyarap okay ngathi awu mina ngeke ngihluleke lento okay ngoba ngathi hawo lento lena uthi uma ugcine mhlambe ngigama ngola nelilandela fa igcine ngola ngidlala kakhulu MCKilla kulezi ngomntu wadlala ngapha ngathi awu ngeke ngihlule wathi unamanga ubhala sabhala kwabhaleka wakuthanda ke yena owayazi ke le nto le wayazi hip hop yena wayazi wayithanda ka yaba nami sengitholela ama beats ke ngabhala ka recorder awuzone zeqala ezibhalela amantombazane esikoleni sekurephela lengane wake incanywa lengane lena ngoba phela uyakhumbula ukuthi umculo wakho MCKilla wayinako ukuthi wayekhuluma ngothandiwe nothandeka ngalesa sikhathi lesi heartbroken yabona esothandweni aphinda ahlukumezeke so wena uzawona uthathe lo nto ukuthi ngoba vele khona ingane ngiyifuna la wenze ngiyibhalile ngoma hayi noma ngaze ngibhale ngomuntu kodwa nami ngangibhala ngengoma zothando ya vele wona kwakubalula isikhathi ukubhala ngakho okay ngathi sasibhala nje okay so manje ubali ukuthi ungathanda ukuthi usipane nayo omunye mhlawumbe usombona endimeni njengoba nje usukhulile sokwade wabakhona endimeni engafisa ukusebenza nabo khona umfowethu abathu Anzo isilwane weza khona uthi weza uMr Double D2 ngengiyithanda indlela yenza ngayo bese ukuthi ke awubhuti abadala mhlambe oSjava oBig Zulu Black Diamond ya lelo hlobo nje omnqubiyazo musicaholic so umculo wakho ubiza uthini umculo wakho ngoba manje uwulalele ngiyawuza ukuthi unako ukuncika kumaskandi but unayo futhi i-rap unayo i-hip hop unayo i-afro pop unawo umaskandi futhi you know wena ubiza ngani mase uhlangene umculo wakho hayi ushuni uthi ushuni nje kuphela yebo nami ngengibona ubhuti abadala engibuka kibo bona oBig Zulu bathi ushuni yeah so now uthi hayi no ushuni hayi ushuni okay njengoba usebenza nobani njengamanje usi independent ngabe khona umunye umuntu osipana naye ngisayimelo kwamanje kodwa bakhona abafethu abangipushisayo iRome News baseGoli bayangiphushisa ngoba nami njengamanje ngihlala ngakhona eGoli okay yeah bona bangiphusha kakhulu ngoba into zami ngathini mawuzongena epage lami ungayithola into kaInstagram okay ungena kuInstagram uyithola into ya YouTube epage bangisethele nje izinto ezinhle kuhlelekile usesha nje kanye kuvela yonke into ngami bangihlelele nje kakhulu kulezo zinto siyasebenza ke na okay ngiyabona ukuthi ukwasipana noYoung Cannibal kuza kanjani lokho nihlangana laphi nezimzimbi ushuthi before ngibe uPSK mina bengine crew Future Kings 020 yangapha ke kwaNobamba esahlombe shuthi senza ingoma ethi isala kutshelo sase sifisa ukufaka mhlambe icike selithanda ukuvelela hayi sathola Young Cannibal and kwaxoxeka naye senza ingoma ethi isala kutshelo okay and kwakunjani ukusipana naye usengabuya usipane naye
Hey, asikaze ke yazi sibonane ngqo. Asikaze kwaxhunywana nje digital. Sasenda izinto. Wazihlangana kanjani phela? Asikaze sihlangana. Sasenda ubeat. Yeah. Ubeat owenziwe umntwana yami. Uyo famous play B ulongelo kaHadebe bamazi ngofetiki khona esahloma. Yeah. Uyeke ubesenzela ama beats isakhula. Wayenza ubeat ingoma isala kutshela sasinakho ukuthi le ngoma le ingenza kangcono. Sifisa ukuthola mhlambe umuntu ongathi mayengena phakathi bese ikhuphuka. Yeah. Samthola ke yena ke hayi wangena walenza futhi iqiniso asigalanga ngevisi lakhe. Yeah. So manje akungitshela ukuthi uma ungathana ubuka njengamanje umculo wakho ubuka usawuqala ngiyacabanga ukuthi uyawazi ukuthi ulalele bese uyazijudge ukuthi ekuse la ngifisa ukufika khona manje yini mina engishoda ngayo njengeciko njengamanje. Yeah. Mangibuka umculo wami njengamanje. Yeah. Ushoda mhlambe ngento isa funding noma capital. Umuntu ongabona ukuthi lo muntu lona uyakude kahle kahle mhlambe ekwazi uinvest imali zakhe kimi ukuze lento izonyuka ngoba kahle kahle isesigabeni sokuthi kahle lifanele yaziwe yonke umuntu manje. Yeah, isesigabeni salokho. So umuntu kanjalo umuntu omfunayo umuntu like a recording company noma umuntu mhlasimbe uzothi hayi no mina ngizoba imanager nje yakho nje kuphela noma umuntu ozoshaya iPR yakho umuntu kanjani nomuntu omdingayo? Njengamanje asikhethile kodwa asifuni mhlawumbe oza ngokuqophololo. Oza nje ngokuzosebenza futhi efisa ukuthi ngikhule ngephezulu. Uyena umuntu esingasebenza. Okay, manje njengamanje uBiz nani? Njengamanje khona isingile ngisebenza phekwayo. Akhona ama feature engifeatureishiwe ngazi ke abafethu bazokhipha nini. Khona futhi project esisebenza phekwayo imina noyo famous play B lengithe uproducer. Sizoyenza ijoint project mhlawumbe izoba nengoma ezo4 izoba iEP. So ikhipha ke nayo. Nami ngisebenza phekwe project. Cathi kuzoba mixtape ngoba ngifuna kube ingoma eningana. Lapho ke sobe sihlephula impela kakhulu. Ngoba uzinze ngale Jozi awukazi ufikele ukuthi emqondweni ekuse awuthi ngishaya ipiano ngoba ngiyabona ukuthi ngathi liyavaya lo piano kunale hip hop awukazi ukufikela umcabango lo. Ayawukazi ungifikele. Ngathini ngicomfortable kakhulu kiloshuni lo esengiyikiwe njengamanje. Angisho ukuthi enye genre ngengayenza mhlambe umuntu wayo mayicela ukuthi sisebenze phekwayo. Mina ngishintsha igender kwamanje angibengakuboni kuyinto mhlambe ezokwenzeka madosi. Mhlambe kodwa ke uma efika umuntu weqhomu noma wepiano ethi ake sishaya ingoma. Mina ngizosebenzisa ushuni wami kiyo leyo nto leyo. Umuntu owazi uPSK ngale ebonda kahlukile namanje njengoba singala. Okay, abalandeli bakho nabantu abaqala ukuzwa njengamanje ukuphi kunye bangakulindela kuwena? Ayi abalindele nje umsebenzi eminingi ngiyaphusha khona namanye ama event isacelela ke engisafisa ukuthi bengisakhulumile nabanikazi bawuthi besifake sivele ngoba ngicathi nama performance ayadingeka ngoba siyakhipha ingoma gcine nje ziphelele nje estradini singasa performiwe kodwa kanti bekwama hit. Okay, sine beat la esifuna ukudlalela yona ngesikudedela ungazange usidrophele freestyle nyana usufikile usuke eGoli sibonga kakhulu PSK. Ladies and gentlemen, boys and girls, PSK is in the building right now. Kadla, stand up, your boys in the building right now. Let's go. Mosore tijaya mungene ne. Yayizo ne. Ina yi kusti ba